Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Ningizimu Afrika angithathe ithuba nginibingelele. Ngiyathemba niyaphila ngasekhaya. Lo phambi kwenu ulinde kuhle usibongiseni ngokwakhumalo. #uphazamisa wenu bafowethu akekho omunye nangu uphazamisa. Namhlanje bafowethu ngiphathele isiqephu esihamba ke phambili engicabanga ukuthi nizosithokozela futhi hathi ngicabanga kuningi nikuthakaselayo isinilethela khona namhlanje nginethemba elikhulu ukuthi nizothakasa kakhulu nikujabulele esizoninika khona bafethu namhlanje ke kodwa ngaphambi ukuthi ke ngiqale uhlelo lami niyazi nani futhi siqale ke sidayise kancane sibone ukuthi yini lesiphethe phambi kwami #la ngiphethe baba Apple Valley bathi nje wu shame usele wena Bako Apple Valley bakuphatheleka ama-iPhone asezingeni eliphezulu kodwa alingene iphakethe lakho pho ulindeni ungakabi nayo zitholele lakho iAppula elithandwa ngabaningi phuthuma kwa Apple Valley isitolo sabo sePinetown ku 150 Marine Ridge Drive Caversham noma ubathinte kule nombolo 081 356 4987 bakhona nasesikhundleni zokuxhumana ngena ku Facebook na ku TikTok uzobathola Mawusu thengile bakuthumelela la ukhona yiba muhle cwebezela shayina ngeIphone yakwa Apple Valley December boss right futhi uthwebule kahle ke lapha ngasekhaya phinde lapha ngwami ngibone lapha na ke abakwa Direct Meaning Clothing Brand sithi ke kwaze kwakuhle kwethu umabhinqa siphethe ke Direct Meaning Clothing Brand babuye bazuke ngeDM Clothing Brand banezimpahla ezinhle zabesilisa nabesifazane zitholeleke lenqephu ningizimu Afrika ngeke uzisole amanani abo akahle kakhulu nawe uzowajabulela lenqephu itholakala ke eThekwini ku West Walker Building floor number 6 room number 627B mawungekho ke kwelika banana awuvalelwe ngaphandle bathinte ku 0631716970 na ku TikTok na ku Facebook bazokuthumelela ke iCatalog yabo uzikhethele okuthandayo ezimpahla zakwa DM zikwenza uhlonipheke uthandeke uzethembe injalo nje lento mina namhlanje ke ngiphathele ke enye yeyinsizwa ethandwa kakhulu ke ningizimu Afrika esithi ke ihamba phambili ngasho kanjalo mina ngimbiza ke Wandile the one and only eqhamuka lapha ke Harding sithi nawe Harding awuphakame ume ngeenyawo siphethe lapha inkeshemba mfoka Mkhize eyasembo qola wethu ayisha izandla bafowethu sibamba ufisho omkhulu mfowethu asikabukele sibamba ufisho omkhulu mfowethu sabona qola kwethu Sizwendala ngubingelele unjani? Uyaphila? Hayi kuyaphila yansi sizwe. Usukhona ekhaya elikhulu? Ngikhona mntamkhulu hayi. Unakho uyibuka kade kwenzeka noma nje hayi uyithola usuphakathi. Mntamkhulu nginako ukuyibuka impela kwenzeka mfowethu. Ngiyabonga ithuba lokuthi ngibe khona nami lapha. Mfowethu yazi masakhulu into kabi yami kade wasasifuna sekukushaya lo hlelo. Ziyakhe izinto kabi yami. Khona kade sasifunana kusho ukuthi isikhathi khona isikhathi sincane. Sincane mfana kithi. Kanti njalo umuntu uthi isikhathi sincane ula kwamakhelwane ngilapha amakhelwane. Kaze abasegoli bawumthola nini? Engathi abantu basezoba nezinkinga abantu madoda. Kuyokwenzeka mfowethu masivumile njoba nje nami ngithe hayi kulesi nje isikhona esincane ngisithole Mfethu angaphandle nje kokupholisa amaseko inkeshemba mfethu siyaziwa abantu abaningi sebeyayihlonipha bayayithanda bathanda umsebenzi wayo mina okwami kuzogcizelela noma kwenzeke podcast themfethu cause ngiqala ukufuna usahlanganisa indawo yokukhipha e-studio until kwaze wahlangana kwalunga njengamanje uthemokho umsebenzi wakho mfethu wasabalala iningizimu Afrika yonke ake si ngaphambi kokuthi mhlawumbe abangakamazi unkeshemba ngoba umhlaba mkhulu sibazuyise lento emnandi owaziwa ngayo kodwa ke siqale phansi sithi nje ukuhlehla kancane sikhumbuze inkeshembe iubani iqhamukapi Sizwendala ke ngithi nje ngibingelela eqala ababukele emakhaya ababukele kwenzeke podcast yamanje igama lami ngowandile isibongo wakamkhize khabazela ngingowaziwa ngelikankeshemba lapha emculweni odume ngengoma ethi wangixolela emntanami iminyaka engamashumi 21 ngokuhlala ngila eNandi ngoqokazi kodwa ngizalelwe emakhaya okuyisehading kwamache esikhulu isigodi mntamkhulu asizela thina sikwazi usungela ku TikTok ubani uthe qhamukana lelucu ake ngihlehle ngiqala iqaleni before ngifike nomucu lento yokucula ingene kanjani wethu
ingene vele uyibhekile noma uyiqondanele nje ukuthi ube umculo ubuvela ukufisa ni mfethu ukucula. Mntamkhulu ucula ikhono lami mfowethu. Ucula into engayibona ngimncane ngena nje esikoleni mfowethu ngasho mina ngathi hayi ngifuna ukuba umculi mase semdala ngoba bengizizwa khona ukuthi iphimbo nginalo. But ke uqala ukubhala ingoma ngikwaze manje sengikhulile nje. Ukuthi ke ngiyibhalele nje ingoma yami. Njoba ngikhiphile nje ingoma engixolele mntanami kona lo nyaka lo ingoma yami oqala lapha kuMaskandi. Engithi ngixolele mntanami. Ucula ngasho ngithi mfowethu into nje engayiphiwa nje uNkulunkulu. Ubuvela ukufuna nawe ungena einkunzeni phakathi nazo. Impela nje bengiloko ngisho ngithi hayi vele kuyogcina kwenzekile isifiso sami leso njoba qala kwenzeka nje manje. Njengensizwa ebukeke isokolile noma ingenawo amathuluzi. Ithuluzi ke inkece imali ifuneka imali mawuqala izinto. Kodwa ubene sikubone ku TikTok uvela ngama video akho ushaya wona lo mculo ifikele kanjani lento ifike kuwena noma mhlawumbe abafowenu abakubonisile kwenzeka kanjani usugcine usubona ukuthi ngoba angithola ithuba lemali ukuthi ngiyokhipha e-studio akube khona engikwenzayo ku TikTok because ngiyawubona u TikTok mhlawumbe uyasebenza thatha usibeke lo mqondo mfowethu ukuze sifunde ukuthi uNkeshemba kufike kanjani la khona esebona ukuthi akangena enkundleni zokuxhumana ayiqalele na into yakhe. Mntamkhulu uTikTok bengiwubuka kakhulu bengubheka ngibabona ukuthi okay abantu bakwazi ukuyiveza lapha ku TikTok. Nami nabafowethu nangasekhaya bengizihlambe mangihlalele ngiculela nje bethi indoda akushaya lapha ungene lapha ku TikTok uposte ilonto njani video yakho. Kwasho ukuthi vele bakhuluma into engicabangayo vele so ngabe seke ngibona ukuthi hayi ake ngene lapha ku TikTok nangempela umndeni wa TikTok wangamukela ngezandla efudumele mfowethu. Mina ngibuka le mic le wangena ngayo ukuthi iyafana nalena. Yonpela futhi ayihlukile. Uthi ungiphathela kanje imic yakho. Hayi yonpela uyazi kahle. Bengazi kahle ukuthi uyibamba kanjeni mayibukhona nabafoni ubusebenza nabo abe bekuthwebula bekhamba kanjani kuze kuhlangane le yanto bese sibe siyibona lapha na ku TikTok. Hayi futhi bikhona nje insizwe bengisebenza naye kuyiyona bengithatha nje ama video lapha ku TikTok impela insizwe bakanzama. Umfokanzama. Abafowethu ushaya izandla umfokanzama umsebenzi omkhulu anibabonga abantu abenza kahle beni bongani umfokanzama. So ke mfethu ngoba kunengoma zakho mfethu ezitrendayo usazobatshela abantu ukuthi zihamba kanjani ngoba mina thina siyibona mfethu zihamba kahle kakhulu and usazosichazela kanalo ukuqasheka ngoba amaciko amaningi esimayifikile sesibheka ukuthi kuhamba kanjani ayabizeka endaweni zokunandisa ayayithola into yokweseka ngoba phela ezezimali yizona phela ezisilethe la singacula ngoba siyathanda ukuthi gcineni imali siyayidinga ake siqale mfethu usithintele umucu nje owodwa sizwe ababukeli kwenzeka podcast sithi #emphelandaba nophazamisa sikuphathele nje into encane umfana esizwise nje ukuthi kungani ekufanele ukuthi ngempela nihambe niyolalela ingoma zakhe lapha ku YouTube kanjalo kuzo nje inkundla zokuxhumana kona YouTube kuphela ku Spotify zonke bonke asiqale awungidonsele lapho DJ izinto ezincane so It's Akona nkethe kahle mankethe umuntu omuhle kanjena uyojabula wami umama uyojabula ejabule ake ngithi mama hlala phansi nayi indaba ngixoxe ngathi kulezi insuku sengithombona makoti we ngathi usesivezile umaqondana impela uyena wangikhipha emjoleni mama wangifaka othandweni uhle bento wazi unokuhle igama lakhe isimali sakhe singenza ngiyogiye entabeni iphimbo lakhe lisho umzulile emadlebeni ngizomkenene sisho kamnandi enhlizweni yami sukela kudala sibuya kude nale angiqala ukumbona wangixoxa ngamehla akhe ayithatha inhliziyo wayiphose ejulini wena wayinikeza uthando kwawuphumuka kwami lo ela mawutshela ubaba umxoxele ngaye umtshela ukuthi ungumhalokazana wakhe umtshela ukuthi mina ngiyasifela ngaye umtshela ukuthi unenhlonipho akathele uhle umntana omuntu impela mama sididele izotha sitholakala kuye uphuthele inkomo ihaba siyowela emzini ofanele weshaya iphelele impela mhaka kuhle kwethu mfethu amabethu mfana
Bavithambo khehla, bavithambo. Banomona, ngeke ihlobe. Akubona. Hayi, siyabona. Akubona. Ungabana abantu abayithanda intenhle. Wekhawula kithi. Ucela umngaka mfowethu. Hey, umthatha ucuka kabethu. Hayi ngeke mhlawumbe wafuza omalume noma wafuza obaba. Umthatha ucuka umngaka kawo. Wena wabakithi abalele mfowethu. NoNkulunkulu nje uyena owangidalayo. Webuti ake sibuyele back kancane ngoba mina ngiyayithanda izinto la iqale khona ukuthi wayishaya lento yakho uwedwana nezinsizwa nihlanganisa nifaka ku TikTok nansi siyasabalala isithini kuwe lento awukafika e studio kodwa usuyayibona manje ukuthi hawu bayithanda abantu kwenzakalani kuwena khona kwangijabulisa kakhulu ukubona ngamukeleka lapha ebantwini yangijabulisa kakhulu leyo nto yangigqugquzela nokuthi ke angikhiphe angiqhubeke ngiyenza lento le because abantu bayakhombisa bangamukela shuthi inhle into engiza nayo kwangijabulisa kakhulu wena usufikile usuneyinyangana ugijima kunalento ekuyenzeka ethini lapha ku social media uyithula usuthukeka abantu sebedelela abayidelela phela abanye abantu bayaqinisana nje amajongo njana nakho ukuthi umelana kanjani mfowethu nenhlamba zenkundla zokuxhumana yes uvele kuze inkundla zokuxhumana kodwa kusalayo sometimes akuba khona abantu abangakhulumi kahle uye kwenze njani nazi insizwe ezisencane ziyasibuka lapha ngasekhaya ziyafisa ukuthi ziqonde ukuthi thina esingaphambili sibhekana kanjani nezimo noma namagama asuke esengamahle enza ukuthi yazi ungathi uthini ngavula iyeke lento yenzayo uye kwenza kanjani kabla kwethu mntamkhulu ukuthi ngiyazi ukuthi vele emhlabeni ngeke bakuthande bonke abantu mfowethu so into ezikanjalo mntamkhulu mina ngingayinaka cause la emculweni angizelanga vele ukuzonaka ukuthi obani abangithukayo ngizonaka laba abayilalelayo into yami ibona nje engizodila nabo labo abasho kunye okuseceleni mfowethu angeke ngize ngibanayo cause ngeke kungise indawo abakushoyo kubi ngami mfowethu ngiyaye nje nginake nje ukuhle kuphela ayi uzwileke shoot bafowethu asinakele indoda nendoda inake ini iphalish layo nenkinga zayo uma nako okuningi okuhlisa okusemuva kodwa ke mfethu njengendoda wena esiyibonile ukuthi iqhamukele kuthiwa ngesilungu zero from zero to hero from umuntu ongelutho wazo wayutho bakhona nabanye abafisa ukufana noNkeshemba bafuna ukufika kwenzeke podcast bafuna ukuperform emicimbini ehlukahlukene uthini mfowethu ezinkabini nasentokazini ezifisayo ukufika kumathuba acisha afana nalawa noma labo babona ukuthi uNkeshemba usephumelela use right kufika kanjani ubona ukuthi mhlambe bona yipi into ongabanika yona noma okungamazwi okubakhuthaza ukuthi cha nkabza wethu kuyafikeka kodwa nazi indlela ungajamba ama steppies usho kahle impela insizwa yakithi uma ngabe uthi ungajamba ama steppies igama lokuqala engingalisho nje kubo abafowethu ngathi nje ukubekezela oqala ukubekezela nanokuthi ke bayimisele kulokho abafisa ukukwenza babe nethemba lokuthi ngelinye ilanga kuyokwenzeka uNkulunkulu izinto zakhe uyayihlela mfowethu njoba nami kwenzekile kimi nami bengisengikwazi kwami kepha uNkulunkulu besehlelile bese ngikhombile ukuthi ke akwenzeke nakimi engingakusho nje ukubo ukuthi nje abayimisele kulokho abafisa ukuthi babe yikho bangapheli moya abafisa ukucula nje nabo benze the same thing uTikTok engabakutshela nje uTikTok uyasebenza kakhulu uma ngabe unali ikhona ushaya ingoma yakho uyifaka kuTikTok abantu bazokutshela ukuthi abantu webayakwamukela nizobona ngokuthi abantu hayi bayamukela into yakho then uqhubeke lapho mfowethu so mfethu kwezinye zezinto ekuyibaluleke enkabi yami imali usunemali mfowethu ngibona uperforma left and right and center imali ithi data manje usunemali manje mfowethu ngathini kukhona lokho okuvela uncane mntamkhulu kukhona lokho okuvelayo kodwa hayi ukuthi isikhona isafuneka imali mfowethu imali sohlezi hayi kodwa ungasiqedeli imali nathi sisafuna isafuneka imali mntamkhulu mfowethu ke endabeni uyazi nawo uje uNkeshemba ehleli phezulu lapha kwelenyoni ngicabanga ukuthi sikubala namaciko kulonyaka impela masithi sibala amahlanu izinto enze kahle ngeke selishiye lakhe igama qhawula kwethu ngeke selishiye sizosho ukuthi uNkeshemba naye usebenze kakhulu kulonyaka kuhamba kanjani ke endabeni zokufaka umculo wakho online kungabe uyasifakela
kungabe umculo mhlambe ufakelwa une team osebenzana noma mhlambe une company cause lezo wazi ngibuza lo mbuzo ngoba siyafisa ukuthi le video siyisebenzise kusasa uma unkeshembe sethi mina nginayo imali bangigebengile noma mina kanjani sifisa ukuzwa wena ukuthi uyihlele kanjani izinto zakho njengonkeshemba phela unkeshemba ukuhamba kahle manje endabeni zoku-upload umculo njalo ukanjani lapho ukuhamba kahle uyayifakela usebenza ne team ukuhamba kanjani lapho mfowethu ngiyayifakela ingoma la online ngiyayifakela khona bengazi impela kodwa ngabala nje abantu abangisizile ukuthi yena ngikwazi ukuyifaka ngabala nje uMajongosi okuyena ebengiye ngifike ngiyena ngimbuza ukuthi mfowethu uma ngabe ngifuna ukwenza nje ngiyaye ngenze njani bese eyangitshela mfowethu ngimbonga futhi kakhulu ngolokho angenzela kona umculo ngiyayifakela mntamkhulu hayike ake ungayifakela umculo akusho ukuthi akhambe kahle ngoba sifuna ukwazi ukuthi ngoba kubhlungu mfethu iciko maselihamba emhlabeni sokuthiwa alisenayo imali noma ekhaya iciko masithi siyadlula siyafika sizokubona uqamba amanga ukuthi hayi angeke ehadinge ngiseThekwini kanti wena uyazi ukuthi ekhaya ngeke ngithole ngishamanzi yabo so ekubalekile ukuthi masizinsizo selikhuluma iqiniso ukuthi keshembe inhlanhla isakhona mfethu ingakwena uNkulunkulu ithalente lakho ukubusisile ngalo but eqinisweni ithalente alihambe nani nemali phela alihambe nokuzuza kunjalo impela ngoba kusasa sifuna thina ukubona ukweshembe ekhula ethi mengasaculi mhlambe sakhe itudu enjengokwenzeke alekele lamanye amaciko ngoba phela lento inkulu ibanzi wethu kunjalo impela mfowethu ngesikhathi sethu mangisibuka sinyamalala ake ngiphinde futhi sidonse omunye umucu mntaka baba ungadinwa ngiyayithandela nje into ezimnandi mina into ezimnandi ngiyasithanda bafowethu ngiyafisa futhi nani ukuthi nilandele izinto zonke ezimnandi sikwenzeka siyakujabulela nje into ezimnandi sisazokhuluma ke mfowethu ngomsebenzi wakho ukuthi ke ama tracks akho wakhiphile anama million nje amaningi lapha uyayigaxazela nje ama million ukuthi kuhamba kanjani siphinde sincenxe futhi nabantu abalandela ke umculo kaMaskandi nabathanda nje umculo wonke ngoba ngikubona ungena nasemavasithi uyaphithizela nje uyinsizwa impela etholakalayo endaweni eziningi ukuthi bakubize uyatholakala uyinsizwa impela ezithobe kakhulu ukuthi ungafika kubona but siqale kumculo ngoba umculo mina iwona into engiphila ngayo sithi #phazamisa #emphelandaba ngisuke sengivala umlomo sengigoqa amaphepha ami sengilalele iciko liveza ubuciko licikoza qhawela kwethu wethu yewethu lengane #kashemba samba mfana bashaya nkashemba bashaya mani awusuka ubayekelana ngicela ungixolele mama womntanami angibhanga khona esibhedlela angithi inyoza mangizamela thina ngifisa ukuba nawe mama ngicela ungixolele ngane yami angibhanga khona ekuzaleni kwami ngithi inyoza mangizamela thina ngifisa ukuba nawe mntanami ngesikhathi umama wakhe ngithola uthukuleni angasebenzi ngenayo nemali yokudla amathuba emsebenzi ngaleso sikhathi ayengekho ngathatha isinqumo sokuthatha isibhamu ngesikhathi umama wakhe ngitshela uthukuleni angasebenzi ngenayo nemali yokudla amathuba emsebenzi ngaleso sikhathi ayengekho ngathatha isinqumo sokuthatha isibhamu angathi ketha mngani wami ukwini lozo nokwini uthando ungakethani mngani wami ungakethani mngani wami bona konke mntanami angenzela ukuthi uphile kahle bona konke mntanami angenzela ukuthi ukhule ufane nabanye abantwana nawe ugqoke kahle ize ngaphelele ejele lakamkhulu sibambe la abafowethu enkabi yami hayi mfowethu ibusisiwe ezinye izingane zibusisiwe bafowethu angeke ngikudedele enkabi yami ke ngaphandle ukunika u3 questions besifisa nje ukuthi sizozwa konke shemba ngomsebenzi wakhe ka2025 bafowethu ezinye insizwa mazenze kahle siyadinga nathi ukuthi sisondele kuzona siyibongise ngoba nathi siyojabula ukuthi sibongiswe ngelinye ilanga 3 questions like ake mfowethu sinembuzo emithathu esuke sike siyibuze iciko lethu lezinoma isivakashi sethu ukuthi
general question nje umbuzo oqala wesibili wesithathu bese ukuthi ke uma umbuzo ubona ukuthi uthi hayi sengathi usabalekile uthi hayi asidlule kolandelayo akuyona nje into eyinkinga wena wesilo kusobala nje kanjalo free questions but umbukeli ngasekhaya uzositshela uzobe sesitshela kuma comment ukuthi hayi shayile inkeshemba yakwethu eyasembo ikhuluma okuyikho asiqale iqaleni i-episode ekugcina ogcina ukuyibuka kwenzeke podcast kungabe ubekubani obesivakashele kwenzeke podcast yokugcina mfowethu ngigcina ukubona lensizwa le uFaze yabo uFaze ugcina ubona bani iFace igama lakhe liyangidida khona lilapho nje uFaze noma uFaze khona nje iciko nje mfowethu elikhona elishayo nje mfowethu la kumaskande elicula kahle impela ngigcine nje ukuyibuka lapho ke wena uyibamba lapho kulungileke yipi ingoma njengamanje ku YouTube ngokamaskandi ngokwethu thina maskandi ehamba phambili kulonyaka ka2025 sikhona ngalonyaka kuphela ingoma ephume kulonyaka kodwa enama viewers amaningi lapha ku YouTube ngabe yipi lo ngoma icule liphi iciko enama viewers amaningi ephume kulonyaka kuphela angithi zehlukahlukene zikhona noma yona usoshayo usiyala ko 10 kodwa ngikhona ngiyifunayo ukuthi khona ehamba phambili kulonyaka ka2025 ephume kulonyaka mntamkhulu engiyaziyo mina ule uthi yonqengonyoko yazwa uwe nomlaleli nombukeli nawo uzokwaze yakhe kodwa le yazwa uwe engiyibone impela enama viewers amaningi mntamkhulu yona lesi yonqengonyoko sure impela kulapho okay last question asithemba ukuthi kunjalo ubani uciko kanti ubani ucula leyo ngoma noma le Mafikizolo ocula leyo ngoma question number 3 the last question bafowethu yabo akukho nzima kuyaphenduleka okay ke insambatheka ngicela ungiphi incazelo yalelo gama bese lelo gama ulifaka emishweni mangithi ufaka emishweni sho mamazi ngifuna ukulibona livela umusho ozokusho noma sentence kodwa siqala awusiphe eqala incazelo ukuthi yini insambatheka ngokubuka kwami into engekho nje leyo ngitshela yona nange lona mkeshema uthi into engitshela cha ngisho ukuthi lichaza ukuthi into engekho mfowethu keshema usulwa nami uthi into engekho lo ngitshela yona usho kimvu ngisho ukuthi ke lichaza ukuthi into engekho okay mhlambe mangakho umusho ke lapho ubani uthulane uthe kimi uwine imiliyoni engitshela insambatheka nje engakazi aluwena imiliyoni ngawe kanjalo awusona madoda ishayile nje awethi uyawushayela izandla mfowethu sabathe so mfowethu ke kulungileke umsebenzi wakho online inkabi yami uhamba kanjani ubona wena kuwena kuhamba kanjani indlandla le mfowethu 2025 akona unyaka oseyokhohle mntamkhulu kuhamba kahle kakhulu mfowethu kuyangithokozisa lokho okwenzekayo mfowethu hayi angiboni nje ngiliboni iphutha ngiliboni icala konke kuhamba kahle kuyangithokozisa indlela abantu abawulalela ngamculo wami abawuthanda ngayo kuyangithokozisa kakhulu mfowethu hayi abantu nje ngibone ngithanda ukubabonga kakhulu abantu because bangithathe lapha bangibikala ngila ngikhona kungenxa yabantu mfowethu akusikho kwami kepha abantu abangenze njena mfowethu ngakho nje ngithi ngiyabonga ngicela ukuthi baqhubeke njalo bangeseke abangenzela wona kukhulu kube kuyangami nje angibagenqela igidi zenkomo nje bazodla nami nje khombisa ukubonga indlela abangisupporta ngayo mfowethu ukubambisana namaciko kuhamba kanjani bakhona sebekudonse ngengalo ukuthi hayi sondela mfana omncane siyakubona kuhamba kanjani abafowenu uyabathola abafuni phela bathola phambili kuhamba kanjani ensizweni because ngiyakholelwa ukuthi kufanele bekhona izithi hayi indoda sondela noma ngakenze kodwa phela kusazokwenza kuhamba kanjani kobhuti abadala bakhona abavela ukukulekelela njengendoda ubaqhushisa uThomas Jongosu ukulekelela kakhulu ukufaka ngabe ikhona ezinye insizwa mfowethu eseyiphumela obala zikulekelela nangu kwenza nje ama videos ikusupport zikhona insizwa ukuthi ngiyibone lapha ku TikTok zenza ama video ngengoma zami ekhombisa nakhona support lapho bakhona nje mfowethu Omen V baningi nje mfowethu lo ilontujani ingane yamgqomeni
ojikijiki baningi ababala nje futhi ngeke ngibaqede. Siyabonga bafethu sibashaya nje ihlombe elikhulu bafethu ukuthi bayiqhube bayisupport yakwethu kodwa ke ngeke phela nkabi yakwethu uhamba ungasasithina ukuthi ke ama page akho ositholakala kuona imaphi mfowethu ku Facebook mawukhona TikTok Instagram usesiyantenga sisemhle kahle ko Twitter kodwa awusipha ama handles akho la utholakala khona kuzo zokuxhumana ngoba siyafisa ukukulandela nathi singababukeli bekwenze kwenzeke podcast. Ababukeli bangangithinta kule nombolo lethu 084 577 9868 ngiphinde 084 577 9868. Lapha ku Facebook uyena uNkeshemba waSembo nalapha ku TikTok uNkeshemba waSembo futhi TikTok ikhona nje inamba yami lapho ngebhawo boyithola khona. Mfethu ngicanga ukuthi bekungake besikuphethe ngoba okwethu kakhulu ebesikufuyisa nesikwenza wenzeke bekuzokubongisa nkabi yakwethu ukuthi sikubonile umsebenzi yakho mfethu siyabongisa sithi hayi halala mfethu 2025 owakho sizokufisa ngoba uyisizwe esencane ngizokutshela iqiniso nje insizwe ngathi ayikhonzile ukukhuluma le yakwethu but sizokufunda nawe uzobona kuyakhulunywa ukuze phela lana abalandeli bathi babona uNkeshemba ukuthi uNkeshemba uthanda ukuthi akakuthanda ukuthi sizofisa ukuthi masibuya ngonyaka ka2026 ube abanye esoqala sibuye nabo sizoxoxa nje sirelaxile cause ngiyazi nje manje ukuthi ngikubambe ngobhongwane mfethu nawe uphuthuma bakufuna left right and center kodwa ngeke kubuye kungilahle mntakamkhulu. Bengeke mntakamkhulu ngiyabonga mfethu ithuba engilitholile ukwenza kwenzeke mntakamkhulu. Remix mina ngifuthe sibhale lapha remix iyeza yes remix impela abantu mabalindele nehempela mabalindela abantu izoqhamuka nje maduze noma ngingenayo idate bangalindela remix yabo kade beyifuna nama full step kodwa ke uyi surprise khona bazozwa khona bazozomlilo cha mfowethu Keshemba sikwenze kwenzeke sesibuza umbuzo wokugcina ke mase sihambe ukuthi kubalekile ukuthi masisebenza sazi ukuthi ukusebenza kwethu kungakanani kula basingalungisa khona ku 100% mntakamkhize khabazela amaciko maningi kwamkhize ba madoda maningi sikhona ehle lapho umbuzeni esikipha isibhaxabula ehle sikhona la hayi umbuze wenze isimanga sivakashele la ukuthi ke mfethu 100% sikwenze wenzeke na i-team uyayibona abafowethu nazi insizwe ufike nazo ungasipha 1% ngale interview yethu mhlawumbe khona lapha phela sometimes ke sibuze nathi into umuntu oshothi yafika lapha usethi hayi umfu wakho mali bese ngichitha kube njani nje mfethu ukufika ekhaya elikhulu lekwenze wenzeke mntamkhulu percentage ya 100 wasipha bani mfethu ngifike ngafudumala impela akukho engakhala ngakho nje ngasho nganika nje nganika u90%. Kazwenzalo futhi usinika u90% siyabonga mfethu siyabonga angifuni ukwazi uzoxoxela mina ku WhatsApp ukuthi kumali ngani ukunika u90% uyabungazi ubatshele boze bajabule phela hayi impela yokuniyawo but asibonga kakhulu ngonayisilo sibonga abafethu sibonga i-team yonke ekwenze kwenzeke asidibaneke esiqephini esilandelayo asisupport umculo kaKeshemba uhamba kahle kakhulu ezikwenza ukuxhumana bekungako ebesikuphethe namhlanje nqampu papai salute siyabonga kakhulu danke bafethu kwenzeke